before mhlawumbe umuntu aqala acknowledge ukuthi imoto eziningi zobe semgwaqeni namhlanje abantu bebuyele endaweni ehlukahlukene. We pray for safety mfethu yabo nje on my way down ngibona inkungu eningi emgwaqeni and we praying ukuthi abantu babe nokuphepha. But sisalapho mfethu yazi ukudlalela lapho vuma I found myself mfethu uNkulunkulu engisiza ukavoida ingozi emgwaqeni simply because uma ngidrive nginakho ukuthi ngingagadi kuphela imoto ephambi kwami kodwa ngibuke nemoto esuke ngaphambili, you know. Ibalekile lo nto mfethu ukuthi uma usemgwaqeni ungagcini ngokubuka imoto ephambi kwakho but buka nemoto engaphambi kwale, you know. In so doing mfethu I found myself ngiavoida ingozi ngoba kwesinye isikhathi uma ubona le moto engaphambili ibreka uyakwazi ukurealize ukuthi uma ebreka lo ngaphambili kusho ukuthi nalo ngaphambi kwami uzokwazi ukubreka. Ingakho ke namhlanje topic ya namhlanje ngifuna sikhulume ngokuthi mfethu ubani ohola umholi omlandelayo, you know. Ubani ohola umholi omlandelayo. Who's leading your leader mfethu? Who's leading your leader mfethu? Yabo nje siqala isizini entsha mfethu. The thing is powerful because baningi abantu abacrashayo mfethu. I've seen people crash because bafocusa kulo muntu ophambi kwabo. Kanti mfethu uma ufocusa kumuntu ophambi kwakho ungabukanga ukuthi ubani ophambi kwakhe. Lokho kuzokulimaza mfethu. Ubani ohola lo muntu ophambi kwakho. Indlela ozolideka ngayo mfethu izoba in relation to ukuthi ubani lo ongaphambi kwalowo muntu. Vuma mfethu salapho ngibonile mfethu abantu bedriver kabi emgwaqeni mfethu yabo. Uma uthi yababuka mfethu lo muntu wa driver kabi kanjeni. Uma uthi yabuka this person is driving kabi ngoba kukhona umuntu odriver kabi phambi kwakhe. Solana uyiphinde. Ngibona abantu mfethu bedrive into engaqondakala. Uma uthi yambuka lo muntu why lo muntu edriver ngendlela engaqondakali. Uma uthi yabuka ingoba lo driver phambi kwakhe. U-driver mfethu uphethe ifone akafocusile emgwaqeni. So that thing iaffecta lo muntu osuke ngemuva kugcina sekuaffecteka nabantu abalandelayo. Uma mfethu ufuna ukusubmita kwi leadership this year. Qikelela mfethu ukuthi ube nakho lokho ukuthi uyabhekisisa ukuthi abantu obalandelayo balandela abantu. Ngibonile mfethu ama leaders mfethu eswahlonipha right mfethu they are leading ama institutions of light but umuthi yabhekisisa lapha besubmita khona kunama institutions of darkness. So mfethu uma ukuthi you are leading and abantu submita kubona ba in the darkness I leadership yakho mfethu izoba affected. So kubalulekile ukuthi while usubmita kwi leader yakho happy but ube nakho ukubhekisisa ukuthi njengoba sisubmita kulomuntu yena usubmita kubani. Uma bekhuluma mfethu bathi ufish mfethu bathi it rots from the head. Yabo lento leyo. Uma mfethu leadership ingekho right it will filter down. When I leader umholo wakhe elandela abantu abanama characters adoji leyo nto leyo izoyi affect institution regardless ukuthi institution eyani. Uma I leader isubmita kumuntu ongekho right that thing will affect the institution. Ubani uleader I-leader yakho mfethu. That's why we need to start kule season mfethu. Khona sokwazi ukuthi uma sesubmita and you are running with the vision sazi ukuthi sendaweni right. Elinye iphuzu mfethu engilibonile affect imshado vuma kule party ye submission neyama leader. Sibone kakhulu mfethu abantu bengena emshadweni namadoda abangawazi ukuthi asubmita kuba. Hayibo. Ubani ohola indoda yakho mfethu. Ufungayazi lonto mfethu senkingeni, you know. Yabona nje mina vuma there's quite a lot that God is doing ngami but nginabantu engisubmita kubona there are people abangileadayo ukuthi masebethe kumina ndoda it's enough now thula ebese ngiyazi ukuthi azokuthini I'm not going to debate this thing why because ngiyasubmit I cannot lead umndeni wami ukuthi abekho abantu engisubmita kubona. Any lady right now ofuna ukungena kwi serious relationship nomuntu wesilisa ngicela uqikelele ukuthi uba nakho ukuthola ukuthi leyo ndoda isubmita kuba. Ngibone osisi belinyazwa izinto eziningi bechanywa ukuthi mfethu indoda yakhe mfethu inenhliziyo encane short tempered indoda yakhe mfethu uma isidiniwe akekho umuntu okwazi ukuyikhuza. Inobungozi lonto ingakuchami lonto. In fact umuntu ongakhuzeki uma esediniwe that is a weakness it's not a strength. Yes, not a strength. Before you submit to umuntu kanjalo you need to be able to analyze ukuthi ngiyakubona mfethu ngiyakuthanda but usubmita kuba, you know. Uma usungihlula I need to have somebody ngizokwazi ukukhuluma naye. Yes. Akufanele mfethu ube yisosha nje wena wazi ukuthi nje ukhanda lemtshelo kwakhe, you know. And umubuke abuse mfethu eSouth Africa noma emhlabeni iabuse enkulu iportion enye ilethwa ukuthi abantu abaningi bangene kuma relationships nabantu besilisa abangaba understand ukuthi ungubani usubmita kuba, you know. ISouth Africa mfethu masikhuluma
sikhuluma ngayo ithi 60% of ingane zikhula ngaphandle kobaba, you know. Meaning ukuthi there are chances ukuthi lo muntu ongena naye kwi relationship akanayo ubaba. Uzokhuluma nobani uma ukuthi lo muntu usekunikeza inkinga. Abanye balabo bantu mfethu banama daddy issues, you know. Uthe ubaba esemshadweni mfethu kodwa uthola ukuthi akakhuliswanga ubaba, so unama daddy issues. Who is leading your leader? Lo muntu ongena naye emshadweni uzophoqeleka ukuthi usubmit kuyena. Ubani omholayo? Because uma ungazi leyo nto mfethu izokaffect the way you guys enizomova ngakhona. Sengiconclude mfethu Oprah mfethu siyamazi sonke wayesubmita ku Maya Angelou. That was the mentor yakhe. Every lead engiyaziye great ebenomuntu. Siyamazi uPastor Kholelo, mighty man of God, uNkulunkulu umsebenzisa kakhulu. Umuntu uyamlalela mfethu uyakuveza ukuthi wayenabantu abanjengo Nicholas Bing, you know. uMark Zuckerberg ka Facebook ubelidwa uSteve Jobs, you know. uBill Gates siyamazi ubeno Warren Buffett. Wena unobani? Every lead engilalele njengamanje engenabo abantu esubmita kubo. It's just a matter of time, and before you know it, izinto izocrasha. Great people have people they submit to. Who's leading you? Kule season entsha mfethu, before you take along to any vision, ask yourself ukuthi lo muntu engisubmita kuyena usubmita kuba. Uvuma sinakho ukumuzwa mfethu ekhuluma ngabantu abanjengo Pastor Oponyana. You need to have people you submit to in order for you to lead ngendlela efanele. God is love. Uyamdinga umuntu ozothi masobheda akuthethise. Amen. Uyamdinga futhi umuntu ozothi masenza kahle athi yehlisa msujabula kakhulu. It's a new level to reach out to. Mfowethu. No matter the level you are in life, there's also a new and higher level. That's correct. And you will usually get that if you have people around you abazothi usuwenza kakhulu manje. Yes. Even your wife can be someone powerful. Ozothi love. Yes. Yes. Yes, yes, those are little things yeah. Yeah. That's correct.